Kamoba bathi bashayeka ngemva kokuba izinkulungwane zamasimi kamoba zishiswa ngomlilo. Lokhu kuza ngemva kwezibhelu eziqhubeke kwaZulu Natal ngenyanga edlule. Nesifike ngesikhathi esibi lapho abalimi belungiselela ukuvuna amasimi. Nokubangela ukuba bangakwazi ukuhambisa izivuno njengoba imigwaqo bingaphephile. Ize imishini yokugaya umoba isivuliwe, abalimi bakhala ngokuthi umoba wenqatshelwa ukufakwa emshinini ngoba kade sewome kakhulu. Kufana ukuthi bangcwabe ngiphila mina. Ngoba la kushe more than 36 hectares ushile. Omunye umoba omncane lo 36 hectares engubalayo. Umoba obusugawuleka nje obubona wenqumbu nje. Muva nje kube nemishini eminingi evaliwe. Kanti leyo isebenza bathi igcwala ngokweqile. Singajabula kakhulu uhulumeni mhlambe mangasipha noma mhlambe into okuvuselela lo moba ufertilizer no poison ne weeding. Abaphathi bemishini yokugaya umoba baziphikile izinsolo zabalimi zokuthi umoba wabo wenqatshelwa ukugaywa. As a business, we have not taken a decision to reject any cane from any of our growers. These decisions are not taken by us as a business. These are decisions that are taken by the Milk Group Board. Abalimi bacela ukuba uhulumeni angenele kulolu daba ngoba eseke ngomanyolo, umquba kanye noshevu wezitshalo ukuze balungiselele izitshalo ezilandelayo. Thulani Msimanga, SABC News, ePort Shepstone.